Uyakholwa yilokho na? Mayibonga Nkosi. Ake sivale namehlo. Baba, ngegama lenkosi uJesu, yelizwa kwethu, Baba oyingcwele, sibongile konke osekwenzakalile. Sibonga kakhulu nomfakazi sekubongiwe othandazayo. Kodwa at this moment, Nkosi engcwele, sithanda kakhulu before even forget Baba namandla ukubeka umama uCele okhulume ngesimo sasemsebenzini lapho esebenza khona kwi-laboratory yaseMshiyeni. Baba oyingcwele, we pray for her, Baba oyingcwele, ukuthi umprotect. Baba othandekayo, our prayer includes a thanksgiving ukuthi already usumsizile waphunyuka ogibeni lomcuphi. Baba oyingcwele, baxoshwa abanye, wasala yena. Baba othandekayo, siyazi ukuthi akanayo i-jubilation yalokho ukuthi abanye bahambe kusele, kodwa Nkosi, ngokuthi isandla sakho esinamandla simgubezele, msize Nkosi umntwana wakho, Baba oyingcwele, uMamyeni aqhubeke nawe, kuthande khonza, angasuki kuwe. Size kona ngalezwi lakho ezokukhuluma ngalo namhlanje, ngoJesu Kristu inkosi yethu, amen. Bazalwane, into engifuna ukukhuluma ngayo for this period esuka kuyona lesikuyona manje is about Jesus, the resurrected man of God. My Nkosi. Now ngifuna siphendule umbuzo othi, who is this resurrected Jesus? Hallelujah. Siphuma kwi Sunday lapho esithi khona inkosi uJesu uvukile. Le brother ke, bazalwane, was so flexible ukuthi asibe nomshumayelo wasekuseni nabomama aba bazovuka ekuseni baye bayethuneni bekhala. We asinankinga naloko bakwenzayo, but thina sithi flexible. Umushumayelo wangesonto kwiphasika methanda ukufundisa ngovuko kuyena, futhi methanda ukufundisa ngezinye into kuyena futhi. Umzalwane oyefundisa lana undadana wasibusisa kakhulu, bazalwane, wangena ovukweni, ku-resurrection, but wathinta into eziningi. Haleluya. Bakawana nimlalele. I wish I can repeat some of the things azishilo because zangibusa kakhulu about ibandla lethu, especially indaba ye-sacrifice agxila kakhulu kuyona. But today, bazalwane, ngifuna ukuthi siyithatheke le ndaba ye-resurrection, siyihambe nayo sesizofika ekuphenduleni umbuzo esowuphendula mhlawumbe next Sunday, ngikhetheka noma ngelinye Sunday, ethi, where will people be resurrected? Njengoba inkosi uJesu uyavuka, amen, thina-ke esizovuka nathi sovuselwa kuphi? Mayibonga inkosi, because we need to touch on that. Amen. But not today. It's a long topic. But let's just figure bazalwane in understanding ukuthi when the time comes for us to be resurrected, siyovuselwa kuphi? Ilona lona indlela, bazalwane, kumele akwazi ukuthi uma evuka, when the time comes for us ukuvuka ethuneni, wena uvukela kuphi? uKhesi uvukela kuphi? Umseleko uzifikela nje uvukela kuphi? Obandla bibo uvukela kuphi? Umngane uvukela kuphi? And you, when the time comes for you to be resurrected, wena uyovukela kuphi? That's the question for another day kubelana. For today, ngine-introduction ende kabi ethi lo muntu ovukile, ogama lakhe nguJesu, usinikeze i-identity yakhe, i-self identity, and I'm going to spend those few minutes today ngenza nje loo nto ukuthi who is this resurrected Jesus? Amen. By looking at his identity lapho incwadi kaJohn esizoyibuka namhlanje, uyibeke i-identity yakhe in terms of seven ways ukuthi mina engivukile ngingubani, mina it was before ethuneni, mina engizovuka ngingubani. Wakusho ngezindlela eziwu-7 in this book of John ivulile. Haleluya. Nihamba nami, class? Bayazi-ke balendlini ukuthi I'm a teacher and not an evangelist, so musa lekuthisha kusukusele kanti umvangeli awusali-ke, because phela into eyodwa wena asho gxume asho phambili uvuka izinto ngezwe eselilodwa, awusali kumvangeli, right? And ama-gift esiwathandayo, bazalwane, we need abavangeli la endlini, sabadinga. Kuzibandla lami. And into engiyithanda ngokuvangeli awusali kuyena mese uvula ivesi because phinde phinda phinda ivesi elilodwa ngegift ayinikezwe uNkulunkulu lisho izinto eziningi kuhlabe umuntu emuva. Thina bothisha-ke mongalandelanga uyasala. Number one, inkosi uJesu la kuJohn chapter 6. Now this thing is chapter 6 manje sihamba ngawo lama chapters. I-identity yakhe, i-self identity kalo Jesu ovukile before sofika lapha ku-actual resurrection angempela and siphendula umbuzo ukuthi wena-ke uyovukela kuphi. I-self identity kaJesu lana uthi ku-chapter 6 verse 31, mina ngiyisinkwa sokuphila, ozayo kimi kasoze alamba, nokholwa yimi kasoze oma. This is the first identity, self identity yale ndoda evukileyo. Lapho kwincwadi kaJohn uthi yena uyini bazalwane? Uyisinkwa sokuphila. Bese aqhubeka athi ozayo kimi kasoze alamba. We know ukuthi bazalwane isinkwa is the basic food. Uma isinkwa singekho ekhaya kuyaqalazwa. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Yebo dade. Isinkwa bazalwane siyi basic food. Now uJesu ulinganisa ngaso. Uthi mina Jesu, i-self identity yami ithi ngisinkwa. Hayi just any bread bazalwane, but ini isinkwa sokuphila. In other words bazalwane, odla lesi sinkwa sokuphila bazalwane uthola ukuphila kwangunaphakade. In other words uyaphuma ekufeni angene ekuphileni. It's part of the resurrection esikhuluma ngayo as we proceed nama Sundays happen. Ama Sundays wethu siwaspenda kancane kancane before simdedele nani, before ningishaye simdedele, but these few Sundays besikhuluma nje ngale ndaba le. So uthi uJesu bazalwane, mina Jesu odla lesi sinkwa esiyimina akasoze alambe lesinye. Haleluya. Because abantu bakwa-Israel bazalwane basidla isinkwa kwakuthiwa yini igama laso? Imana. But the following day benza njani? Balamba. Nathi siyazithenga esitolo ngane ngithenge two izolo because phela ngane khona eKapa yazi sithile ayisizi. Now isinkwa siyadliwa bazalwane, is our basic food. Bakhona isinkwa nje kuphelele. Amen. Amen. I joke with somebody, ngimsake ukuthi besi ayikhona hlala sesha. I was just saying ukuthi besi thatha i-2 days, 3 days ukuyophumula nonkosikazi after i-tiredness, the fatigue ye conference. Ngase ngithi-ke eyi kodwa manje benihamba nibabili, yezwa la, benihamba nibabili uba nenkinga ukuthi kufanele bekuphunye kodliwa nokudliwa kudliwe and bekukhona. Kanti kwathiwa ngedwa ngingalala ngesinkwa. Nkosi. Now isinkwa bazalwane siwukuphila. But uJesu lana ukuthi niyasidla isinkwa ngebe nibuye nilambe. Amen. Amen. But today uJesu mina ngini isinkwa sokuphila. Osi odle mina Jesu bazalwane. Odle mina akasoze alamba naphakade. Amen. Ah, bazalwane, this is identity number one kaJesu. And I want to ask you a question. Maningi ama-questions esiwaphendula. Ukuthi uhlile lesi sinkwa. Ngane yami kodwa mina fokaza mnandi. Hey, oh, oh, hey, oh, ayishayela izandla mnandi nami. Fokaza mnandi. Kuyasho wangakithi le mntwana. Bazalwane, siyadliwa isinkwa esikuJesu Kristu. Once was tasted wasidla awusoze walamba naphakade. What does it mean bazalwane? It means lesi sinkwa, this type of bread called Jesus Christ, siyakhipha kule level, sikubeka kwenye level. This level of death esikuyona siyakhipha kuyona, sikubeka level engene ongeya kufa kuyona. I-level esiyibiza ukuthi Eternal life. Amen. Yonke lento engiyikhulumayo ithi uma udle uJesu, uma umukela inkosi uJesu njengomsindisi wakho, uyaphuma kuleli zinga ungene ezingeni lempilo engunaphakade. Amen. Haleluya. Uthi noma udlule emhlabeni ngo-cancer, nawoshukela, nawo-BP, nawoma-accidents, kube ukuthi wena udlulele kwenye chapter yempilo yangonaphakade. Mayibonga inkosi. Because of what? Isinkwa sokuphila. Self identity number 1, the Christ Jesus. Amen. Ngithe manga lama self identity kumele sekungenani bese ngoqedile by past 11 12 bese baphuma phumayo. Number 2. Any self identity bazalwane, remember la bazalwane, akubhali, akusho Isaya ethi lo Jesu uyisinkwa, lo akusho futhi uPaul uthi lo Jesu uyisinkwa, akusho uMathewu, akusho usho uJohn lo lo baba, kusho ba uJesu qobo lwakhe. Self identification. Number 2, same chapter, no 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 chapter, so chapter 6, man, it's not chapter 8, uku 6 lawa, qhubeka chapter 8 kaJohn verse 12, uthi khona uJesu wabuye wakhuluma kubo wathi, mina ngikukhanya kwezwe. Self identity, bazalwane, of this resurrected man, this resurrected man of God, uthi uyisinkwa sokuphila. Number 2, uthini? Uthi mina ngikukhanya kwezwe. In other words, bazalwane, sidumuze ebumnyameni ngaphandle kokuthi uKristu Jesu ovukileyo eqhamukile wakhanya kithi, thina salula isandla sathi impela lokukhanya ngiyakuthabatha nami kungikhanyisele. And once akwenza lokho, we live a life ehamba ekukhanyeni. Bebonga inkosi. Without lokho, bazalwane, sidunguza kuphi? Ebumnyameni. I want to repeat, bazalwane, I hope akekho le endlini odunguza ebumnyameni, ukuthi without Jesus you are in darkness. Uyampampa baba ngofufuthi, kuthiwa yini isiZulu? Kanti isiZulu, mama, yini, mama? Mpampatha, uhamba ufuna indlela ukuthi indlela ingakuphi, because ukuphi wena? Udunguza ebumnyameni. Kodwa uJesu yena uthi uyini? Ukhanya kwezwe. Whoever takes Jesus as his own personal savior, ukukhanya kukuye, lehamba khona ulandela ukukhanya kwayena futhi ukukhanya. Amen. He, ave ziningi into engifuna ukufakaza ngazo, but angidlula isikhathi asekho. Amen. One, uyisinkwa sokuphila. Two, ukukhanya kwezwe. Ole endlini, bazalwane, ongenayo uJesu usafuna ukhanya, uyampapatha ukuthi ngakuphi lekukhona khona ukukhanya. Angikhulumi kona bese kufika isikhathi sokufa. That is why, bazalwane, aniwazi umlando nina Modisi, nawe ngane yami dokotela, ngiyazi uModisi wayazi izinto ezethu zakudala. Kuqala, bazalwane, bayasichazela ukuthi the reason why kukhanyiswa amakhandlela uma umuntu eshonile, it was because izidumbu zazidliwa amaphela mezilelela, so ukuze amaphela abaleke akukhanyiswa amakhandlela kuze aqhele amaphela esidumbini. But abantu bayijika lento, but bakhanyisela indlela ukuze ahambe kahle, which is very wrong, bazalwane. Ningixolele, bazalwane, kwakhona we don't believe in that. We believe ekutheni uma umuntu uKristu Jesu unokukhanya okuzomfaka ezulwini, she doesn't need a candle elizolayithwa lana likhombise ukukhanya lefanele ayikhona. Bayijika abantu lento eyenziwe emandulo, yenziwe for another reason, bayenze yasutha bona ukuthi simkhanyisele indlela. Akakudingi umuntu okholwayo ukukhanyiselwa ilambu noma ikhandlela, because ukukhanya kwakuthola enkosini uJesu. Amen. Amen. Aniyazi-ke lo history nayingane zami ezinendlini. Number 3, i-self-identity, verse 11. I-self-identity kaJesu yesithathu before siye kwi-actual resurrection. This resurrected Jesus uthi ku-number 3, chapter 10 manje lesingena. It was chapter 6, chapter 8, now chapter 10, chapter 10. La chapter 10 verse 9. Mina ngiyisango, uma umuntu engena ngami uyakusindiswa, angene aphume afumane indlela. Remember bazalwane ukuthi akusho uProphet Isaiah, akusho uProphet Jeremiah, akusho uDaniel, akusho uPaul, akusho uPetro, akusho uMateyu, akusho uLuka, akusho uJohn qobo lwakho obhalile, but kusho bani? UJesu qobo lwakhe. Elami iBhayibheli lesingisi leli kuthiwa i-American Standards, wonke amazwi akhulunywa inkosi uJesu abhalwe ngokubomvu, in red color. Amen. So lamazwi ke uJesu la ekhuluma khona uthi lana okwesithathu, I am the gate, mina ngisango, uma umuntu engena ngami uyakusindiswa, angene aphume afumane idlelo. Jesu bazwana ukuthi there is only one way yokungena embusweni wakhe, is only him. And inkosi uJesu emphasizing ukuthi uyena yedwa webazalwane ekungenwa ngaye embusweni wenkosi. Namhlanje abantu banamagama abantu amakhulu aphathekayo, bangena ngosobani bani, bangena ngomprofethi ubani, bangena ngobishop ubani, bangena ngobani okhona ophilayo noma umhlobo angcwatshwa, bangena ngaye. But today uJesu uthi mina isango bazalwane. Amen. There is no other way bazalwane. Ungababuza nje ubiza abantu amagama abantu abathandayo abakhona abangasekho bebona abantu abakhulu, but uJesu uyakhumbuza msele ukuthi he is the only gate, isango lokungena ezulwini. Ngiyabonga Nkosi. Uthi musuthabathile leli usungena lesango uyakhululeka, ungene uphume uchakaze lana kube mnandi, because you know ukuthi inko indlela ongene ngayo is the right way, ungene ngoJesu. Amen. Embusweni wezulu. Ngiyabonga Nkosi. Number 4. Hey, takes a introduction. Asikafiki kwiqobo le-resurrection. Sakhuluma ngobani? UJesu ovukile. I-self identity yakhe. Uthi ungubani kahle lo Jesu ovukile? Number 4. Uthi uverse 10, chapter 10 again. Lapha it was chapter 10, le verse 9. Now in chapter 10 verse 11. Uthi mina ngingumalusi omuhle. Umalusi omuhle udela ukuphila kwakhe ngenxa yezimvu. Bazali bami, nami Jesu nabo uthi yena ungubani? Ungumalusi, not just any malusi, a good shepherd. Umalusi omuhle. Ayi bazalwane baningi abelusi, nami ngomunye wabo. Amen. Amen. Umalusi lana kuthiwa wenjani bazalwane? Omuhle. Bese iqualify le nto yakhe emalusi omuhle bazalwane, athi wenzani lo malusi omuhle? Udela ukuphila kwakhe ngenxa yani bazalwane? Yezimvu. I so liked imessage kaNdadane on Sunday, the sacrifice. Amen. Waze washo something very important ukuthi salukazi siwunina sesimdabukele, hayi umkakho unina. Izalukazi phela zazi izinto. Kodwa mntanami, awusugijima ngaka mntanami. But yena unani? Umalusi okhathalela izimvu. Adele konke. Amen. Today sinabelusi bazalwane ekuyibona ebafuna ukuthi kusevwe bona. Hayi alisekho selivele nanyamalala. They kubusa abelusi these days abafuna kusevwe bona. Forgetting even the definition of inceku. I-definition yenceku, you are serving. other people. Uma umalusi wena oseva izimvu uhamba phambili. Hayi, le opportunity bazoniyazi le ndaba le ukuthi ngisasebenza ngahanjiswa uhulumeni eMorocco. IMorocco is there up the country. Ngathi uma ngifika khona, sahamba saya emaqeleni, rural areas. Mina ngithi ngiyaqala sebhasini, hayibo, nazi izimvu ziyalandela ngemuva, nangu umalusi uyagijima phambili. Nase kanti lesebhayibhelini ikhona ngempela. Umalusi, bazalwane, uhamba phambili, izimvu zimlandele. Ingakhuluma kuze kuseke ngale, because nenkinga namhlanje ukuthi izimvu azifuni ukumlandela umalusi. Enye ibheka le, enye ibheka le, enye ilanda emaceleni, enye azifuni izimvu ukumlandela umalusi. Naye umalusi, omunye wakhe, omunye wabo baphakema ngale ndlela ukuthi akasazi nokuthi njengoba umalusi yena uyini, uyinceku to serve izimvu, not ukabela baphezulu kuthelwe imali. Ngiyeke, ngiyeke, ayiyeke leyo seyenze sevoyisini. Bekunamba abantu abazalwane. Number 4, I am the good shepherd. Mina ngingumalusi omuhle. Umalusi omuhle udela ukuphila kwakhe ngenxa yezimvu. Mawuzwa ukuthi khona ehlabekile, shiye phansi yonke into and run for it. Amen. Number 5, I am, chapter 14 manje. Besikade siku chapter 10, now chapter 14 verse 6. UJesu wathi kuye, yabo, number sithembu wesibani kutheni namhlanje ngabe nawe lozana utheni kuze njani ngabe nawe utheni namhlanje? Ha, yimina ngicela utheni? Oh, 10 lele sinyathelo kuma verse 14, 10 14 14 verse 6. UJesu wathi kuye, "Mina ngiyindlela neqiniso nokuphila." Ah, wow, qede qede. Akakho oza kubaba. Akakho oza kubaba ngaphandle kwami. Avuke zwakala le ndaba, bazalwane. Ayivi njani la ngaphandle? Abantu bafuna ukuya ezulwini ngenye indlela, hayi ngoJesu. Kodwa uJesu, labazalwane, kwi-self identity yakhe uthi, "I am the way and truth and life." Mina ngindlela neqiniso nokuphila, akakho oza kubaba ngaphandle kwami. Inye, bazalwane, indlela esumuntu ezulwini lonwabile, lonwabo kusona. Inye, bazalwane. Uthi uJesu bani? Mina Jesu ngindlela. Ungabeka amakhandlela abo 101 la, but awasizi, awakuse ezulwini.